Sanibonani bafundi, siyanamukela engosini yethu yokufunda ulimi lwesiZulu. Namhlanje sizofunda i-alphabet ngesingisi kanye nangesiZulu. Sizokwenza amagama sisuka ku-A size sifike ku-Z. Apple, i-apula. B, banana, ubanana. K, cat, ikati. D, duck, idada. E, elephant, indlovu. F, frog, ixoxo. G, granny, ugogo. H, hat, isigqoko. I, ink, uinki. J, jug, ujeke. K, kite, ikhayithi. L, lorry, iloli. M, mum, umama. N, nurse, unesi. O, orange, i-orange. P, pepper, upelepele. K, quills, ameva. R, rand, irandi. S, stomach, isisu. T, tea, itiye. A, umbrella, isambulela. V, van, iveni. W, watch, iwashi. X, x-ray, i-x-ray. Y, yogurt, i-yogurt. Z, zebra, idube. Siphele lapho ke isifundo sethu sanamhlanje bafundi. Silaleleni futhi esifundweni sethu esilandelayo. Ungayitholela ke lencwadi yakho nawe ethi My First Bilingual Book. Itholakala ke kuSimphiwe enombolweni yakhe ethi 082 590 9245. Iyatholakala futhi kuNozipho enombolweni yakhe ethi 083 317 1289. Siyabonga bafundi, nisale kahle.